Kunezinto kuyomele thina sizibuze zona ukuthi kungani ingaqhakambiswa, kungani ingavezwa, kungani singakhulumi ngazo isikhathi eside. Ingoba izinto lezo aziyona into abantu abayifunayo, azimbeki kabi ukhuzane. Lo umcimbi igcwele Spring Picnic, umcimbi wesi-4 okhuzana to last year nge-8 November. Eminye imicimbi ebalwa nehamba phambili endeni nomaskandi, futhi eminye imicimbi ekwazi ukukhokhela abaculi abazophefoma, o-MC, ibakhokhele ngesikhathi yonke into. Asangesizwe kuthiwa kunenkinga uma kade kunalo mcimbi eThekwini. Omunye umcimbi ukhuzane abe nawo yiwo lo se-Carnival City 15 years celebration of the Blue Nation, lapho ohamba kahle khona kakhulu. Shuthi wanemicimbi emibili ukhuzane nyakenye, waphinde futhi abakhokhela kahle abaculi. Bangaba nenkinga bonke abaculi eseke baba yingxenye yale mcimbi wekhuzane wahamba kahle kakhulu, akekho nodwa owakhala. Omunye umcimbi abawuncomayo laphana abaculi abangafuni abanye ukukuveza lokho yiwo lo mcimbi ubuSimusi Mabhida ePeople's Park nge-5 April, i-Mother of All Maskandi Festival. Ohamba phambili kuwo uTwazi uZimiphi Biyela, uZimdola. Eminye imicimbi few ekwazi ukuthi ibhadale ngesikhathi. So le micimbi ayinabo abantu abathanda abalandeli bangale ngaphesheya. Abantu bangaphesheya abafuni abanazo le micimbi engiqeda ukukhuluma ngayo. Ngoba yini? Iyabhadala le micimbi, and futhi akusiyo phela abantu abayi-favorite kubona, ababathandi nje sidalo ngoba bona ababathandayo ngendlela yabo, okwenza ubone ukuthi emhlabeni kuthanda kuba nzima. Even nekhampani ukhuzana le-IGP ikwazi ukusiza abaculi, ibanike ithuba lokuthi bayibonakalise, ikhulise ithalente labo, ibasize ngomsebenzi wabo online, nawo yonke into begcine bevela abantu ebalazweni. Isebenza kahle kakhulu le khampani, ayikaze ibe nenkinga. Noma sebephuma abakaze bebike izinto ey'thize ngayo abaphuma kuyona. So yayisololani le khampani, yini icala layo? Ukuthi nje omunye oyingxenye yayo uKhuzani Mfoka-Mpungose, right? La kuba nama-activation uma kuzoba ne-event igcwalisa Spring Picnic, kuhanjwe ongoye, kuhanjwe ey'ndaweni ey'hlukile, ko-MUT eMangosuthu. Uma kuphefoma bonke labaculi abantu babona bela bawu-19 bayakhokhelwa, abahambi nje mahhala. Kusuke kuyotshelwa abantu ukuthi kuzoba nomcimbi okanje kanje, abantu bethenga amathikithi bebeyingxenye, be-participate abantu. Abantu uma bephefoma bayakhokhelwa, imali leyo. Akekho futhi owavela wakhala ukuthi na ngoba kade ngila angikhokhelwanga ngendlela. La igcwalisa Mabhida Maskandi concert yayingeyi-30 March 2019. Umcimbi wokuqala under uKhuzani, lapho athatha khona igxathu ekhuluma ngephupho lakhe ukuthi uyafisa ukuthi abe nomcimbi, ikakhulukazi kumaskandi ngoba oCasper Nyovest babekwenza ngale ko-hip hop babo, and futhi kwakubonakala ukuthi na bayakhula. Nawo uKhuzani waveza-ke ilaka lakhe ukuthi noma engenza lelo phupho lelo lifezeke, kungaba into enhle kakhulu. Nangampela walithola uxhaso, bamhlangabeza abantu ngezinto ey'ningi ukuthi na akunankinga ndoda. Lapho kungaphakathi e-stadium abantu babekhona babengaphezu kuka-30,000 abantu la, bephume zonke iy'nkalo behlanganisa ubani? Uye uMfoka-Mpungose. Kodwa kunabaculi abamenyiwe aba-more than 70 kuyona le event uma nizokhumbula kahle. Njengoba nibona ukuthi yayigcwele phama inkundla, kodwa yayingabhukhiwe yonke kule ndawo eyayivaliwe because amathikithi ayi-limited. So usho ukuthi uKhuzani uyakwazi ukuyenza lento futhi iyenzeka. Kubona bonke abaxhasi abafika baba yingxenye yemicimbi. uKhuzani shuthi usebenza kahle, akukaze kube nokukhalaza okukhona. Kodwa ngiyakhumbula umcimbi emini wawuzoba ngakusasa if I'm not mistaken. Khona insizwa yavela ithi hhayi bakayifake i-deposit, yavela ku-Facebook. Uma sebeyifakile i-deposit yavela futhi cha, ngalisa ukuthi sebengifakela i-deposit, ithimba leli legcwalisa Moses Mabhida elisebenza kulo event, hhayi selisethile, sengiyasuka-ke eGoli. Bayamazi umuntu washo njalo abantu bawulandela umaskandi. Engizama ukukuveza ukuthi ena
endimeni kamaskandi zingaki izinto ezinhle esezizokhuzana over the years. Kungaki okwenziwe eminye imicimbi efanele kakhuzana ekwaziyo ukuthi abaculi bakithi ibakhokhele ngesikhathi. Ave kubuhlungu abaculi bakithi bengasayitholi imali, bayakhala abanye hhayi amavukane kodwa abadumile ngendlela efana neyabanye. Abakwazi ukucomplain-a ophendle ngoba kusasa ngeke babaqashe. Kuphela u-6 months ama-invoice engakhokheliwe kuma-event amanye ngoba yini? Umasipala abafuni ukuthi bekhokhe ngesikhathi. Arts and culture nje wona osiza imicimbi ethize ngemali, uthotha akakhokha ama-invoice. Wonke amakhampani adevelopha ama-poster uthotha awayifakile imali. Abakwazi abantu ukuthi bekhokhele ngesikhathi, kuba nenkinga enkulu. Iyona nje i-challenge eba nayo leyo kweminye imicimbi. Kodwa-ke sibonga ukuthi-ke imicimbi enjenge-Mother of All Maskandi Festival isahlozwa njengemicimbi ekwaziyo ukuthi ikhokhele abaculi bakithi ngesikhathi, cause kuyinkinga ukuthi uhambe ususe uphethroli wakho ugibele uye kwi-event ujike ungakhokhelwa. Siphinde sibone ukuthi-ke nayo imicimbi efanele kakhuzana igcwalisa Spring Picnic isesebalazweni, isakwazi ukugcina izethembiso, ikhokheleke abantu ngendlela. And abaculi babiza iy'ndodla zemali uma beze kulo mcimbi lo. Wa-decide ukhuzana ukuthi angeke engabakhokheli imali abayifunayo, uyayithulela nje emfokampokosi akhiphe leyo mali leyo. Because i-budget abantu abazi ukuthi ukuhlela kusuke kanjani. Mhlawumbe imali enkulu kabi makwenziwa le micimbi, abantu abazi kwenziwa kanjani makwenziwa imicimbi. Kodwa ngiyafisa ngelinye ilanga iqiniso abantu beliphile belikhulume if bethinta igama kakhuzana, bekuveze konke okuhle ukhuzana akwenzayo. Ngoba yonke into esikhulunywa manje siya-reduce-wa ey'ntweni zama-monthly listeners, siya-reduce ukuthi ubani unemiliyoni elikhulu, sekwa-reduce-wa nje yonke lento eyenziwayo ey'ntweni engathi isho. So yilokho nje umuntu afuna ukuqhakambisa njengamanje. Kodwa-ke umlando uyikhulumela wona, umlando angeke uze ushintshe. Umlando noma ningawuphusha lo enisuke niwuphusha nicabanga ukuthi iwona nitshela abantu, kodwa iqiniso alihlangani namanga. Konke kuhlala obala okuyikhona khona. Naye ukhuzane kumlando wakhe uyomfakazela, yiwo oyomphilela, umvune ngelinye ilanga. Even if abantu becabanga ukuthi bayawufihla, bayawumbabatha. Ma-Blue Nation, ma-Blue Lions, izidlamulenze, zidlamelenzekazi kumele nibe proud ngokuthi nakhetha umculi kanje endimeni kamaskandi. Insizwa umfokamphongosi uyayazi into ayenzayo and futhi usezoqhubeka enze kahle kakhulu. So lokhu asekwenzile into ukuthi ishaywe ihlombe imbeke ebalazweni, umaskandi ubeke ebalazweni umsebenzele kakhulu and kuningi asazokwenza endimeni kamaskandi. Bekuyilokho nje ngicela ukuthi ngifuna ukufeza njengamanje ukuthi le nsizwa ningayikhohlwa ukuthi ibuyaphi isukaphi, yini esiyenzile and igalelo lingakanani edlalile kuze kube manje. Ngiyabonga, siyodibana ngokuzayo.